Senkosi othandweni lwakho nayimvula ivela phezulu kibabaza okwezileyo Nkosi umhlaba kwabafelwe egameni lika Jesu uyayazi indlela uzongihola ngeso angisekeli phela ezulwini kolanda ngibonge phakade wangethula umthwalo Hallelujah. Umuntu ofike ngolwesihlanu eTown Hall kwaDukuza. Wafika kunezinto ezibambile impilo yakhe. Othi namhlanje ngithuliwe. Wanginika icule elisha. Hallelujah. Abangcina ngolwesihlanu noma ngolwesine ngiphumela embeni abazi ukuthi kubuya idynamite. Hallelujah. Abazi ukuthi kuhlobo olusha lembongolo elule ngisiphambana emhlanje. Hallelujah. And kulesi siphambano ukhona ohlezi ngobuya yazi indlela uzongihola ngeso angisekeli phela ezulwini kolanda ngibonge phakade wangethula umthwalo wangishiya neculo sekukaningi umthwalo unzima namatshe ukhona okwenzekile ukhona ongithintile haleluya ukhona ongithinte ngesandla esinamandla haleluya siye emkhulekweni bazalwane ngithi ngizomethemba njalo ngobuya yazi indlela uzongihola ngeso angisekeli phela ezulwini kolanda ngibonge phakade
noma kuluphi uhlelo bekuchule inhlobo zokuxhumana ngithi ake nibone ongenzela isimanga ngithi ake nibone owenza okusha empilweni yami haleluya ake nibone ophumuza i-medical aid yami ngibheke etheatre mangiphuma la wavala imgoqo haleluya khona Methemba njalo ngobuya yazi indlela uzongihola ngeso angisekeli impela ezulwini ngolanda ngibonge phakade wangethula umthwalo wangishiya ngekuwo. Bazalwane uyayisho lo sisi lento uyayikhuluma lento lo sisi uyayikhuluma usetsheliwe ukuthi naleno nayo akuyona yakho haleluya esinye isiphalaphala esasinika kahle sibatshazwe eSamaria haleluya esasinebhizinisi wayenga-odi isitoko ayisebenzisa wayesinikwe eCalvary kodwa wasebenzisa budedengu uthi ake nizwe ake nibone ngitshela konke bathi bayafika balindile ukuthi lo sisi uzosho ukuthi namhlanje sisebenzisa liphi ihotela wathi khona ngitshele konke hey Jesu ngitshele ngami uqobo kukhona okuchazele mina ukhona okhulume ngokhozi enkinga yami haleluya khona ngisomethemba njalo ngobuya yazi indlela uzongihola ngeso angisekeli impela ezulwini ngolanda ngibonge phakade wangethula umthwalo wangishiya neculo. UJehova Jesus hallelujah hallelujah isangona khona isavulekile isango Jesu isangona khona isavulekile isango Jesu. Athi bheka ngimisile phambi kwakho umnyango ovulekile nje ongeyokuvala umuntu athi kusho mina osho kungaphikisi umuntu ovala kungavuli umuntu novula kungavali umuntu njengoba evula inceba nje akekho ozophinda elivale ngolokhu kungenile nje nokucakeka kwami nganisango isangona khona isavulekile isango Jesu isangona khona isavulekile isango Jesu. amen hallelujah amen izohlala lapha ezinyaweni zikaJesu izohlala lapha sizohlala lapha ezinyaweni zikaJesu njengoMaria njengoMaria wayesabuya phila uJesu
ngiyabingelela bangcwele kwifounder yomthombo